Uyabona isizwe special siyoba ngcono mhlazane sayeka ukuqoqa amabibi siwafake ekhwapheni. Zonke izinto zinesiqalo la iqale khona. Ungayibona sezonakele nje akukhona la iqale khona. Kukhona la iqale khona. Kodwa la iqale khona kunabantu abanye bazo basuke besadla anhlamvana. Kodwa ke nansi ingcabhe singayo ile yokuthi ekhaya kube nomuntu odlwengulo omunye ebese iyathulakala indaba engaxoxa kuthiwa ifihlwe le imfihlo yomndeni. Imfihlo yomndeni kanjani? Kukhona umuntu ozelwe la ekhaya okumele akhuliswe ubaba, akhulazi ukuthi ubaba akekho kanti ubaba ukhona ucala usemagcekeni ngoba nakho umndeni uthe akufihlwe kuvikelwe isithunzi. Isithunzi somndeni sikahle siyathandeka kodwa singafihlwa ngamabibi ngoba ukufihlwa ngamabibi kuqonda ukuthi kunengane ezokhula ingamazi ubaba, mayingasamazi ubaba ihamba inenzondo kubona bonke abantu ehlangana nabo ngenxa yalamabibi eniwafihlayo. Mndeni yakithi, ingane nengane ayisondele eduze kukayise, uyise ayithanda ayifukamela ayikhulisa, zizophela iy'ngane zithi angimazi ubaba. Isizathu esangenza ngihamba ngingavalelisanga kuwena, khona ubhuti obengishela ubusondelene naye. Yeah. Wangitshela lo bhuti ukuthi wena unolwazi ngale mpilo eyayikhona ekwashona khona umfowethu, and wena awukazi ungitshenela ukuthi usho ukuthi ubungifihlela. No, mangithi nje kahle kahle lokho ngiyakweshwa manje nami manje Awukwazi. angikwazi. Ayikho nje into eyaziyo ngale mpilo yabakhona nangokushona kwabhuti wami awazi lutho. Engakubeka nje ikona lokho ukuthi lokhu ongibikela khona yinto engiqalayo kangangoba iyangithusa. Nina bakashana kamenzi yaphuza umlaza ngameva nina bendlondle nophapha ekhanda sibingelele nina ameSuzulu kaZulu ithini. Siyabingelela esifundazweni sethu sonke KwaZulu Natal, Gauteng, Cape Town, Limpopo, Northern Cape. Noma isiphi isifundazwe sikhona 9 provinces. Siyabonga ngenza ukuthi support nothando nokuseseka usuku nosuku. Lena ke iBlack Life TV igama lohlelo akumazi ubaba, sikhuluma nabantu ke sizwe inkinga zabo ukuthi isukaphi into ukuthi angamazi ubaba. Khona ke insizwa sinayo namhlanje ezokhuluma nathi sizoza ukuthi kwenze njani. Sawubona bhuti. Yebo njani mfowethu? Ukhona njani? Siyaphila nathi. Ubani umfowethu ekhaya? Igama lami ngiwandile mfowethu, isibongo wakabiyela. Mfowethu. Ake sizwe udaba lakho luhamba lufikephi. Isizathu mfowethu esenze ngibhalele lapha kwaBlack Life TV ukuthi angimazi baba mfowethu. Bengifisa futhi iBlack Life TV ingisize ngikhulumele noma ukuthi angicacisele ukuthi ubaba ungubani futhi ungakuphi na yonke leyo nto leyo. Niyakhuluma noma ngalolu daba? Yebo bengike ngazama ukukhuluma naye uma ngalolu daba ukuthi uma umuntu onomoya ophezulu makhuluma lento vele axabane nami alwisane nami. Yebo. Yindaba kasho ukuthi yini akulwise ngayo yonke lento. Bengachazi ukuthi yini kodwa nje ubevela ngilwise nami yabo ngicine ngazi ukuthi ngenze njani ingakho ngicine ngathi angeke ngikhulume aba Black Life mhlawumbe bazongisiza. Sikhala siningi abantu abafika la sesikhulume nabo sifike kulombuzo siwuphinda njalo ukwazi ukuthi umuntu yiphi into eyenza ukuthi abone isikhala sika baba sikhona uyasidinga, iziphi izinto abhekene nazo. Same thing naleso yibuza ku iziphi lezi zinto ezikwenza siphushelele khona cha ngiyamdinga ubaba mina. Wethu ziningi izinto engenza ngimdinga ubaba njengamanje ngikhulile ngisiqedile isikole angitholi umsebenzi akukho ongihlanganelayo nasey'koleni angitholi isikole kungenza ngicabanga ukuthi mhlawumbe inkinga iseyibongweni nje ukuthi angibizwa ngey'bongo zababa kanti futhi nangapha ekudodiseni ngiyamdinga umuntu owubaba ozongibonisa indlela andlalele indlela yokuba indima yokuba ubaba yayibona lonke lento leyo ngoba ngiyabuka nabangani bami nabo banobaba yonke leyo nto leyo. Sure. Yebo. Uma uyibuka wena uyikhanda njengobaba in future uyibona ubaba okanjani?
ngiyibona ngingesiye ubaba o-right because manje angikwazi ukubona, angibonanga ukuthi ukuze ube ubaba o-right kufanele uhambe endleleni kanjani. Oh, yeah. Ngibone mhlawumbe ubaba enza kanjani Mm. kodwa-ke asazi kwethu. Iziphi izinto owayiqaphela kubantu abaseyimene ey'fana nezakho mhlawumbe wona engakafiki kuwena othi eyi yazi abantu ngaba banje kuba mhlawumbe kukhona obaba abanye-ke kungayisiwena ngisho? Abaningi kwethu ziningi izinto engike ngayiqaphela ey'fana nokuthi ugcine umuntu eshaya mhlawumbe umfazi uma esenomfazi engakazi Yeah. ubaba wakhe amtshele ukuthi umfazi kwethu akashawa nayonke leyo nto leyo. Mm, Egcine engabi ubaba o-right ey'nganeni because akekho ubaba ombonisile Umqondisa indlela. indlela ihanjwa kanjani. Hayi mfowethu uliciko lensizwa ngiyakuzwa ngisho ushibilike emagameni wabeke njengoba enjalo. Ngiyayibuza-ke ngiyayiphendula mbukelo Black Life ukuthi lolu daba sizohamba nalo lufikephi ngoba into leyo kufanele siyithole siwuthole umnyombo wakhona ngoba yonke ingane ngisasho namanje funa beseduze kayise. Akunangane eyondliwa omunye ubaba la ekhona ubaba wayephila. Sami sobheka ukuthi umama sikhuluma naye uzothini. Asiphinde sibingelele-ke siphinde sinamukele esigabeni sethu sesibili la sikhulume khona nensizwa ngapha ngaka-right wami yakuveza ukuthi ize ngaluphi udaba nilibonile-ke nani sesinaye kuma sizoza ukuthi ukuphawu lakho kuthini ngayo yonke le nto. Asibingelele kuqala sabona Yebo bhuti njani? sikhona njani Ngiyaphila. ubani igama Uyolanda Biyela. Yolanda? Biyela. Alright uyamazi ubhuti ngapha Yebo ngiyamazi. uyini yakho? Indodana. Okay mfowethu mhlawumbe ake sidedele yona uchazele umathi ngani umbizela ngimbone ebuka mna kabi ngathi into engami ngani manje angazi nochaza. Ma unjani? Ngiyathemba uyaphila. Ngiyaphila. Isizathu esingenze ngakubiza la kwa-Big Life TV ngenxa yokuthi angimazi ubaba futhi ngiyafisa ukumazi ubaba wami ngihlangane naye ngikhulume naye. Uyayibona leyo nto leyo. Yazi nawe bengike ngazama ukukhuluma nawe ngaphambilini kodwa ubuwumuntu ophakamisa umoya uma ngikhuluma nawe ngale ndaba ngigcine ngazi ukuthi kanti yini lena yenza ukuthi uphakamise umoya nakho wonke yabo lokho ohlezi ukwenza nje ungafuni ungichazela kahle kahle ukuthi ubaba wami ubani. Manje ngize ngathi hayi angingcono ngikhulume naba-Black Life bazongisiza mhlawumbe ukuthi ngazi ukuthi ubaba wami ubani ungwaphi nayonke leyo nto leyo. Oh, okay. Wandile wena ungibizela lana ungibizela ukuthi uzokwazi ubaba wakho. Yebo ma uxolise nje ukubiza kodwa yebo isona isizathu leso. Uzamenzani baba wakho? Yini oyidingayo kubaba wakho? Yini le ongayitholi ekhaya oyidinga kubaba wakho? Kuningi ma ngidinga kubaba. Ongibalele ogodo. Kubaba ngidinga umuntu ozongidodisa akadlala indima yokuba ubaba kumina angibonise ukuthi uma uyindoda wenza kanje nathi indlela oyihambayo uma uyindoda angibonise nje into kuningi futhi engeke ngikhulume nawe ekudinga ngikhulume naye ubaba njengomuntu Yeah. wesilisa. Yeah. Abafowethu bona njengoba bezamandla yonke ukuthi bakwenzele into oshoda ngayo awukwazi ukuthi bathathe njengobaba wakho kubona njengoba ukhulele kubona ngije nikhulele kubona. Omalume ma ngisho bengangenzalani ngeke bebe ubaba futhi ngeke bekwazi ukudlala indima ngqo yokuba ubaba noma bengazama ukungenzela ini yani nabafuna ukungenza engiyidingayo kodwa ngeke bebe nayo lento yokuba ubaba. Ngiyamdinga ubaba wami nami ongizalayo. Yaxaka indaba yakho Wandile yazi. Yini kade ma enzima kangaka ukuthi ingane imazi ubaba? Kwaba nenkinga eyabakhona phakathi kwami nobaba wakhe or phakathi komndeni wami nobaba wakhe. Okay. Into eyenzeka yangenza ukuthi ngisabe ukuletha lo muntu lo nobaba wengane yami ekubeni senze into ekanje ekhaya. Leyo nto okhuluma ngayo manje indodana uyayazi noma uyaqala ukuyikhuluma? Akayazi undodana. Kwenzakalani? Ubaba wakhe naye owakhona noNgoma kwenye indawo. Ngathandana naye ngimazi ukuthi unaye umuntu awunaye Umakoti. ya ekhaya sathandana sike eGoli. Masithandana nobaba wakhe besingahlala endlini eyodwa besihlukene kodwa bekusendaweni eyodwa ngobani bekwenzeka ukuthi akwazi ukuthi abe yavakashisa umfazi. Okay. Angifuni ukushamanga ngithi ubaba wakho angikutsheni ngoba azange nginake ubaba wakho ngihlukane naye ngikuthwele bengina 6 months bangiphazama. Ngamshiya ngahamba ngobani
Kwaba khona impi esigodi yabakhona. Xabana isigodi sala kababa wakho nesangala. Masixabana isigodi kube khona ubhuti wami osalela lapho kuleyo mpi. Washona lapho. Ya, kuthi makuhamba isikhathi hayi kube into nje esingasayinakanga njengomndeni. Siyathandana nobaba wakhe ku-right, ayikho futhi into esolisayo. Kube khona umuntu obesebenza nobaba wakho endaweni eyodwa. Engeshela. Angitshena ukuthi hayi bo uyayiva yini ukuthi kule mpi le eyayikhona umuntu wakho lo uyathinteka ekuhambeni kwamfowenu. Ngithi mangibuza ukuthi kanjani ngobani ngangike ngayiva yona into enaso lesigodi sababa wakho qha nganganaka into eziningi. Mase ngihlanganisa lokho kushoyo lo muntu lo ukuthi hayibo ubaba wakho shuthi into kanjena ngempela ngampela. Ngasaba ini ihlazo ekhaya ngizathi mase ngifika ngithwele isisu ubaba wengane ngizathi uba. Ngizakhomba lo muntu lo okuyena osifise ubuhlungu ngizothi ubaba wakho. Ngamafupho nasisi uthi isizathu sokuthi ubhuti engamazi baba wena wambalekisa eduze kababa ngoba nakho ubaba eyingxenye yomndeni owabulala ubhuti wakho. Ngobani? Kwenzeka kanjani abafowethu bazathini? Mina lo muntu lona umbulela ngithi. Naku mina sengifana ingane yakhe. Shuthi ngeke sizasondelana ngithi. Wena wakhuluma kodwa naye lo muntu wakho noma wagcina ngokuzwa lo wayihlebela? Azange ngize ngimtshene lutho ngoba uba bengingazanga nawe bengekazange ngitshene ngoba kusho ukuthi into ayaziyo. Into awekhona ngampela kuyona. Uba mhlawumbe kuyinto engekho kuyona mhlawumbe engaba nako lo ngoba into iyakhulunywa. Kwakumele ngibalisele ukuthi yazi isigodi sami senze into ekanjena and kodwa nje akazange ngixoxele lutho ngaloko. Sahamba nje sawufihla kwabuya kwathuleka. Mangibuya mina kuyofihla. Kodwa ke lento uyithola kumuntu okushelayo. Wayeclose kangakanani nobaba womfana emnganini kumkhonzini? Wayemkhonzile noma mhlawumbe awucabangi ukuthi lento inento yokuthi wayefuna uqhele kuyo salihlale kuyo? Angicabanganga kanjalo ngoba beba nesikhathi babe ndawonye. Yingakho ngingazange ngicabanga ukuthi ngabe uyamsukela lento ayishoyo. Kodwa awumbuzanga ngithi ubaba? Azange kufike ukuthi ngimbuze nje ngenza kanjani ngapakisha into zami ngaphuma ngahamba. Shuthi from 6 months yena wagcina ngo6 months ukhulela akayazi ingane besengaka nje size sengaka akayazi akaze ufone akaze usho lutho wasusa kwanamba. Ngashintsha inamba nje ngahamba. Ngashiya lapho. Yazi ke thina ngenxa yocwaningo lethu sithe masiza la ngoba siyasibuze ama side wonke before sishute sithola ucwaningo samthola ubaba lo sabuya naye ephila ukuthi sizozwa ke ukuthi uvo lakhe lithini ngoba singabantu abangathandi ukukhuluma ama side alilodwa futhi elinye singalizwe. Siyafuna ukuthi abantu bayikhulumele bonke sizwe ukuthi kwenzakalani kahle kahle kuyena kwathini mangabe unyamalala umuntu nesisu okuthiwa ingane yakhe bese kuyathuleka nje agcina ngokambheki. Mhlawumbe ke sizwe kuyena ukuthi lemibuzo oyibuzayo ukuthi wathulelani engasho ukuthi abantu bakubo bayingxenye yokubulawa kwamfowenu. Mhlawumbe ke sizwe ukuthi uzoyiphawulela thini. Sesifuna ukuzwa ngawe ke mawuthi kulungile simbizi baba abe khona sixoxe naye. Hayi angangena. Ingane imbone kodwa angeke kushintshe ukuthi mina ngimfuna eduze wengane yami. Lokho ngeke kushintshe. Angithi Wandile uthi ufuna ukubona ubaba wakho. Nangu ubhuti uthi ubaba wakho ukhona lana uzangena ubaba wakho umbone kodwa angeke kushintshe ukuthi eduze wakhe ngikufuna. Kodwa phela ngithi ezezinto eseyidinga ukuthi makuthiwa kufuna kuyiphandla akwazi ukumenzela. Nasho ukuthi ngiyazi akwazi umvashe. Lutho. Angifuni lutho nje. Sho. Mana ke mbukele ake sizame ukumthola ubaba sizwe ukuthi mhlawumbe sikhuluma naye udaba lizogcina litheni ngoba esikufunayo thina ukuthi abantu babe nobaba babo baseduze kobaba babo babona yonke lento abafuna ukuyithola ngeqiniso kungabikho ingane entantayo nje esigangeni. Asambe ke sekupart 3 wethu.
Sasiphinde sabuya-ke esiqepheni sethu esithi angimazi ubaba, isigaba sethu sesithathu la khona sikhuluma-ke ngodaba lwensizwa ethi ayimazi ubaba. Namanje uma ushaya phansi ngonyawo ngenxa yokuthi kuney'nkinga ey'thile athi wayibalekela kubaba, kodwa ubaba sekhona kuyikhulumela sizwe ukuthi uthini la ngodaba. Baba sibingelele. Yebo, ngiyabingelela. Ninjani na? Hayi, sikhona msakazi. Okay, ubani uba? Ubaba mina ngubaba uBongani wakaLuthuli. Mandlandoni. Yebo, le kaNongoma. Sibonga kakhulu baba. La ngicabanga ukuthi laba bantu angazi uyamazi uma Yebo, ngiyamazi. umazi kanjani? Umama ngimazela eGoli. Oh, Lapho engangiye khona ngiyofuna khona umsebenzi. okay. Yebo, ngangisebenza kaloliwe ngaphambilini. Ukuthi naye kwakukhona indawo ayisebenza kuyona. Oh yeah. Kwasho ukuthi ngelinye lamalanga ngathi ngihamba ngahlangabezana nentokazi eGoli. Oh. Ya, kangangoba-ke ngagcina sengizibika-ke nami entokazini. Okay. Ya, yakwabiyela. Nazwana ngalo. Sazwana ngaleyo ndlela and Umgcina nini baba ngoba sesikhulumile naye khona sishela Yeah. khona. Kodwa ake ngizwe ngawo wagcina nini ngokumbona? sekunesikhathi khona ngagcina ukumbona. Yeah. Kanti futhi isikhathi leso engagcina ngaso ukuthi ngimbone akubona ukuthi kwakuwukuthi sahlukana ngokuvalelisana. Ngagcina sengingasamboni emveni kokuba ngingazange ukuthi yini esemnyamalalisile. Eish. Kumanje nje kungimangazile ukuthi ngimbone, kodwa-ke ngithe uma ngimbona kwangambona nje ngaleso sikhathi ngoba umuntu vele engake ngazibika kuyena naye ongazi. Uthi wagcina ukukubona ekhulelwe ena 6 months. Uyasazi isizathu unyamalala kwakhe? Noma ngingasazi isizathu sokuthi anyamalale khona nami ngaxakeka mangabe sengasamboni ngoba phela manje umuntu mina engangazi ebhekene naye noma ebambisene naye kwakuyimina. Yeah. Emveni kweyinyanga esolokwe ehamba amaklinikhi imitholampilo le waye yabuye sihlale phansi naye sixoxisane ngimenzele nakho konke akudingayo, Amnakekele. ngimnakekele, ngimthengele nezinto azidingayo nazicelayo ngenxa yesisu lesi esikuyena. Ethandiswa. So ngikuthe emveni kwezinyanga eziwu-6 esoloko sibonana, ngathi sibonana naye ngathi mangabe sengithi ngiyombheka la ayihlala khona ngangamthola, ngangambona. Ngathi mangithi ngiyazama ukuthola ukuthi mhlampe ngabe uphi nabantu ababehlala naye lapho abamazi. Kodwa mangabe ngithi ngiyazama ukuthi ngithole kahle ngempela ukuthi ngoba abangani bakhe nje asuka nabo ngale ngakubo kungani pho futhi bangazi. Kube ney'nkulumo nje abazikhulumayo obonayo ukuthi ikhona into efihliwe, kodwa leyo nto leyo ayicaciswa kumina. Kodwa-ke bengikade ngiphika ngakho mina elokuthi ngiyazi ukuthi ngoba akukho kubi engakwenza kuyena nami naye akukho kubi akusho kumina. Sizohamba sihambe sibonana. Ake sizwe kuye-ke baba ngoba kukhona udaba alishoyo la ukuthi lona lamenza wanyamalala emehlweni akho. Ke sizwe nakuphawula kwakho kule nto azoyisho ukuthi uyayazi ma uyazi wayenza kanjalo silungisa kanjani kuya phambili. Mhlawumbe awumtshele ubaba ukuthi siphi isizathu senza ukuthi uphele emehlweni emva kokuthi unenyanga eziwu-6 ukhulelwe. So, Yebo, sawubona Nkosazana, sikhona. hayi ngiyaphila. Ngithi mangikuzwa la uchazela ubhuti uchaza ukuthi isizathu abakutshela sona owawungibuza kubona engangisondelene nabo azange uzisizwe kahle. Yebo, kunjalo. Isiphi lesi sizathu leso ongazange uzusizwe kahle? Kahle kwangiphatha kabuhlungu kangangoba
nabaningi base bengiduduzela sengisho ukuthi isizathu lesi ababekutshena sona ongazange wena usizwe kahle ngizokwazi ukuthi mhlawumbe mangichazela ngilungisa esizathuni ababekutshena sona esi-right noma ngitshena isizathu esikuyisona babethini esangihambisa. labantu ababuza kubona mawubuza ukuthi washonapha akaze bambona babekuphendula bathi kafushane nje babengaqondisi ukuthi inkulumo ukuphi. Oh. Yingakho nje ngithi akukho Kwangacaci. kwangacaci ukuthi bathi ukuphi wenzani. Mm. Ngoba Okay. mina engikwaziyo ngagcina uhambe ukhuleke. Okusho ukuthi noma esithanda isizathu kodwa akasitholanga esiqondile ngqo. Hayi, ngiyakuzwa. Uyakhumbula impi yabakhona emakhaya? Yebo, ngiyasikhumbula izimpi zangale kwaNongoma ebekade zikhona Ikhona into eyaziyo ngazo lezo zimpi lezo. Angithi uyazi ukuthi khona umfowethu owasala lapho. kafushane nje engingakubeka njengoba bengisacacisa nje ukuthi ngiyazikhumbula izimpi ezazenzeka ngale ngakithi kodwa futhi esikhathini zenzeka ngingekho mina ngingapha ngasemsebenzini kangangoba nangalena ngakhona lekhaya babengifonela bengicela baze bangibhale ney'ncwadi baphathise nemiyalezo ukuthi angehlike kuyonakala. Kuthi ngoba nakho umuntu uyaqonda ukuthi usetohweni kanti futhi nendlela yokuthi akehlike aye ngale ngasekhaya ayikho. Kahle kahle asikho isizathu esicacile engasithola ukuthi kwenzakalani ngoba akekho umuntu owayenginikeza nje into eqondile. Kodwa-ke into ebekade yenzeka njengoba ngisho nje ukuthi bengikade ngingekho ngingapha ngaseGoli. Bebekade befuna ukuthi ngiye ngalena emakhaya ngiyozwa noma ngibone izinto ezenzakalayo. Into ebengigcina ngokuthi ngiyenze bengiyake ngiphathise okungenani Ungayi wena ngingayi mina. ngenxa yokuthi kunobungozi. Ngenxa yokuthi kunobungozi kanti nami ngikhona ngapha ngisasebenza. Okay, to cut the matter short baba, ake size ngapha kusisi. Mhlawumbe uvele umtshele nje ukuthi isizathu sakho-ke esenza ukuthi unyamalale una-6 months. Isizathu esangenza ngihamba ngingavalelisanga kuwena. Khona ubhuti obengishela ubusondelene naye. Yeah. Wangitshela lo bhuti ukuthi wena unolwazi ngale mpilo eyayikhona ekwashona khona umfowethu. And wena awukazi ungitshenela ukuthi usho ukuthi wena ubungifihlela. No, mangithi nje kahle kahle lokho ngiyakweshwama nje nami manje Awukwazi. angikwazi. Ayikho nje into eyaziyo ngale mpilo yabakhona nangokushona kwabhuti wami awazi lutho. Engakubeka nje ikona lokho ukuthi lokhu ongibikela khona yinto engiqalayo kangangoba iyangithusa ngoba umuntu okhuluma nayo ngaye yenye nje yeyinsizwa zasendaweni yangakhona le kwaNongoma engiyake ngimbone futhi kwakhona ngimbonela kude akukho kungihlanganise ngaleyo ndlela nami kuyena. Wena ufuna ukungitshela ukuthi awazi lutho. Shouthi uyekusukela yena wena awazi lutho. Njengoba ngisho nje isikhathi esiningi bengumuntu nawe ongangifakazela ebengisoloko ngikhona ngapha ngasendaweni yaseGoli. Shouthi wena baba sathi kwenzeka lezo zinto ubungekho ekhaya. Bengingekho ekhaya. Awazi futhi ukuthi umfowabo owabulawa abantu abayihlobo nawe. Anginalwazi lwalutho lwento eyenzeka uma ngabe. But-ke lento ukwenzela mina baba usisi ulwana lokuthi wabona ngazo wathi usho nje asithi wabona ngathi uthandana nomgulukudu. Umndeni wami ngizohlanganisa kanjani nomuntu kanjena? Ngoba phela kwasekhona nengane sengekho into engizayenza vele. Ngabona ukuthi angiphephise ingane yami. Ikhule yazi komalume enokuthi ngikwazi ukuthi ngitshela umndeni wami ukuthi ingane engiyithwele eyakulesibongo lesekuyisona esenza kanje.
engakubeka mina ngendlela nami engingabeka ngayo kuleso sinqumo mhlampe esathatheka. Ngingasho ngithi kwaba yiphutha ngempela kakhulu ngoba ulwazi lwakho konke lokhu engiqala ukuthi ngikuzwe njengamanje anginakho. Njengoba ngisho nje ukuthi nalo okhuluma ngaye yenye yezinsizwa engiyazela kude ayikho kwaseduzane kwami, anginalo nolwazi lokuthi iphi ngikhuluma nawe. Unazo ezinye iy'ngane baba? Yebo, zikhona ezinye iy'ngane. Ziyakhona ukuvakashela? Ziyakhona ukungivakashela. Izolo nje lokhu bekukhona yentombazane ebeyikade ifikile ivela komunye wamakhosikazi ami enginawo. Manje kuwena kwathuleka kanjalo neva ukuthi umuntu enyamana nesisu angayihlupha ukumbheka emva kokuthi ubuzile wabona ukuthi awutholi lwazi wayeka kanjani? Kahle kahle akukona ukuthi bengiyekelele. Engikwaziyo nami ngami kwakuwuqondo ukuthi ekugcineni akungeke kube ukuthi kuphelele ekuthenini akaveli. Uma ngabe kuwukuthi uqondene nami, ngoba ngiyakholelwa ukuthi okuqondene nami kuzovela. Uye kodwa ubaba lo? Yebo. Mfowethu, yeah, mhlawumbe asikhulumise na ungaze ukhohle ngoba phakathi sikhuluma sodwa ungekho. Nakho kuvela la uthi ubaba uye lo, uma uyaconfirma futhi uye. Athini amazwi akho mhlawumbe kuyena kulesi sigaba esozizwe? Baba, ngiyajabula kakhulu ukubona nokwazi ukuthi kade ubaba wami usaphila njengoba ngikubona. Ngiyabona nanokuthi impela ngathi uyafana nami. Bengazi-ke sonke isikhathi ukuthi washonaphi noma kwenzakalani uma evukela yonke leyo nto leyo. Kuyangimangaza impela ukuthola njengamanje ukuthi kanti ukhona uyaphila nje. Nezinto zami ngangihambeli kahle uyaphila ubaba. Kodwa ngiyajabula kakhulu ukubona ukuthi usaphila. Kodwa okungikhathazayo ukuthi awuyithathanga isinqumo sokuthi ungicinge yabo ungifune uze uyihluphe nje ngami yabo usithole sinomama noma uma abaleka nami kodwa ungifune ngithole njengindodana yakho. Uyibona leyo nto. Bingelele ndodana. Ngiyajabula nami ukubona indodana uyimina nje uzihlalele. Awubuzi noma ngabe ubani ubekade engathini ubezovela abona ukuthi nansi indodana yakho. Engichaza ukuthi-ke ndodana ngalokho engikubekayo akukona njengoba ngisho ukuthi bengikade ngingayibhekanga indaba yokuthi indodana noma isisu omunye wabekade ngithandana naye ongunkosikazi wami ngoba bengakamloboli noma bengakabi ngoduso futhi. Njengoba ngike ngabeka kumsakazi ekuthenini into mina enginesiqiniseko sayo noma engimi kuyona eyokuthi ngiyazi kwakho kuyo ukuthi noma ngabe kwenzakalani ayikwazi leyo nto ungaphindi ibuyele eqinisweni layo ngokwenzeka. Nanjengalokhu nawe uzibona nje ukhona la manje yinto vele nami lena ebengiyazi ukuthi izohamba ihambe yenzeke. So-ke ngakho-ke ndodana nawe-ke Mabiyela ngizama ukuchaza ukuthi okwenzekile kunganithusi futhi kunganikhathazi ngoba vele kunokwenzeka ukuthi ngoba lo muntu okhuluma ngaye ukuthi elami igama kuyena nawe lalifunani noma kwakwenze njani wayemfuna baba wayeshela ngawo. Yeah, angisho njalo into wayeshela ngawo ngingakuthatha kanjalo. So-ke manje-ke kuyayicacela ukuthi wayefuna uziphendlela indlela kuwena ngegama lami kanti uyasiqhatha ufuna ukuthi mina nawe siqhatheke. Mhlawumbe ake size kuwe Mabiyela lakho lokugcina
lithini? Uyamvumela umfana asondele eduze kababa abonane nobaba kube indodana nobaba uthini? Hayi, ngendlela achaza ngayo naye nginako ukuhlanganisa izinto. Kodwa ngoba ingane ishilo ukuthi njengoba isibizele lana ingoba ifuna ukwazi ubaba wayo nani and ingane iyamdinga ivele ubaba wayo wonke umuntu uyazi. Yebo, Ngithi mina ingane bengingathandi lokho ngifuna ukucacisa bengingathandi. Bakuya ngami ngaba kho ngane oyibonayo bese aqhubeka nje siphila. Kodwa ngoba yona iyakubona ukubaleka kwakho ngiyayikhulula ingane izeza makukhona okubalekile. Makukhona okumele uyenzele kona izoza nokuthi izobona ezinye izingane odadewabo nabafowabo izoza. Kodwa angeke izihlale. Angeke ize ihlale. Uyangizwa ngithi wandini? Yebo manje. Angeke uhlale. Ma uyakhona uyangitshela. Ngiyakhuluma futhi naye. Ngeke uvele usuke wena ungitshela ukuthi uyakubaba wakho yena engazange akhulume naye. Yebo mama. Ngoba kakhulu lento angithi sihlanganisa nezihlobo ukuthi kusenento ezimpi esengqondweni nezihlobo zakho esingafuni ukuthi iqale phansi. Asincane kancane bhuti angithi yazi. Ukuze noma lo mbakho ngapha bajwayele ukuthi egcineni sokumtholela ubaba futhi njengoba umthola niseduze uyadinga ukuthola izinto ezithile. Masuhlala khona permanent ngaze kusuke uthule lezicu ngapha bese kuba yimpi enkulu kanti esikudinga kuphela ukuthi wena ugcine ukwazi ukusondela nobaba mawuthi ngidinga into yokuthi akwazi ukukwenzela esekhona. Ngathiwa hayi baba sewadlula emhlabeni awusakwathola ezinye izinto kodwa ukwazi ukuyithola ngesikhathi. I think ikhona lokhu mama kuchaza. Ngizaloko ngizama-ke nokuthi ngiba-understandise ukuthi njengoba ingane isikhona iyamdinga lowa muntu loya. Yes. And akusikona ngale ndlela ebona abathathe ngayo ngendlela yona ongichazela ngayo. Kodwa ngoba sesiphinde sadibana ngiyathemba ukuthi kusaningi siseza kukhuluma sesisodwa. Hayi asibonge ngane zakwethu sithemba ukuthi nani lithathile udaba naluzwa ufikile ubaba njengoba seshilo-ke amabiyela bazokhuluma bodwa njengabazali nendodana. Thina ukuthi sikwenzile ngane zakwethu asiphinde sibonane kokuzayo. Nisale kahle. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.